Umhlaziyi kaMaskandi ukhala ngokhuzani ukuthi uzame ngayo yonke indlela ukudicilela igama likaMthandeni phansi kodwa wehluleka. Le nkabi ithi uKhuzani uzohlala phansi wabamba ama-meeting noJara wenza yonke into wakhipha imali ukuthi uMthandeni agcine engayi ndawo kodwa uMthandeni waphunywa kunjalo. Uthi njalo uma iqhathwe noMthandeni uKhuzani uyaphenika. Ngamesaba umuntu ukuthi you have tried everything, not just minor things, major things ukuthi umdestroye lo muntu umcrash. Kubala ukudizela abantu ukuthi bekhulume kabi ngaye, kudizelwe ngisho abantu abaphezulu abanamandla abasakaza ukuthi bembeke kabi, abahleli bemcimbi bengamqashi, abalandeli abathize abanamagama emagroupini bemxeke. You have tried everything. Khulunywa ngokubanjwa kwe-meeting ibanjwe ojive ukuthi abahlukane naye. Everything uKhuzani uyitrayile ukucrash uMthandeni, but uMthandeni lutho. Iphathi ibandla zithengwe uye umgodi zizamile zehle. So obvious uzomesaba ngoba umbone emesaba nje, umesaba kufanele ngoba akakazi ashaya ikhanda beqhudelana, walishaya ungekho ugcobho wenzelela, yabona. And manje you can see ukuthi uKhuzani ngempela useyaphenika makuthiwa uqhathwe noMthandeni, useyaqala uyaphenika ngempela. Vele yena isikhathi esiningi behleze yena ukuphenika mayiqhathwe negcwanga, but manje seku-serious ngoba uyabona ukuthi le ndoda le and nomhlaba manje usutshekela kuyona, yabona. So nje ngibuye ngimxolele ngithi ayikufanele vele inkinga yakho ukuthi wenzelelwa kakhulu kwanawe awunayo ishow ngempela ukuthi uyamehlula lo muntu and ubonile ukuthi yena ukwehlulile ngoba ukwehlula uzama yonke into waphunyuka wama.